7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Of course, sekulesithathu sikhuluma ke indaba yesintu and namhlanje sikhuluma ngendaba yesigubhu okuthiwa isigubhu sokuthwala. Angithi kulolu hlelo sikhulume ngezinto zesintu, izinto zesiko nanezinto zobuthina bese siyafundisana. We always have ama experts enhlobonhlobo. Siphinde sikunike nane open line ukuthi ubuze ngezinto sukungazi ukuze uthole ithuba lokuthi ukhanyiseleke kuzona. Now we have heard from this show and people talking about this and that. Sibeke eceleni le yenyoka. I think isekhulunywe ngaye kakhulu. Now kukhona isigubhu okuthiwa siyatholakala sokuthwala sikwenzela yonke into but sinembandela yakhona and kwenzekani mawusuhluleka ukumelana naleyo mbandela. Singayiclassify leyo nto ngokuthi ukuthwala. 2 abanye bathi ukuthakatha. 3 if kuuthi yona indlela leyo communicate ngayo nala ucabanga ukuthi amandla akho avela khona. Khona question at what's wrong with it. But ke sihamba nembandela yakhona ke. So ungezokhulunywa ngendaba yesigubhu then you rush to it only to find ukuthi sekuyi commitment ongeke usakwazi ukuphila ngaphandle kwayo kumbe sekunezinto sekumele uzenze ukuze siqhubeke sikusebenzele. So besikhuluma leyo ndaba namhlanje. So we have Dr. Khwethelezi uzoba nathi nje ukuthi asichazele. Dr. Khwethelezi sekumukele gagazini. Ndumani adumezizweni isihlahla somdlebe nodela mzimba bejembeje mfazo nempandla hliziyo zamadoda ayibomvu. Nina basetete nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi intaba ikhala amanzi. Dictionary indaba ithi umndeni ngibingelele kubalaleli bonke beGagasi FM ngibingelele kuwena buti uAlex ngiphinde ngibingelele nakubo makhosi nabafundisi ngithi amen. Okay, ngiyafisa siqale eqaleni uzohamba nathi step by step ucabanga ukuthi abantu abanalo ulwazi so and so banika ithuba lokuthi bebuze ku 0861596596. So ngisebenzisa igama elifanele mangabe ngithi lento ibizwa ngesigubhu. Kubizwa kanjalo nje kuthiwa isigubhu. Isigubhu noma igona. Okay. Isigubhu noma igona. So it's fine. Into engakanani le masibuke ngangosize webhola. Isigubhu singango size webhola singangenqindi isibhakela noma abantu ababukayo njengamanje aba live bazongibona ngenza ngathi it's a container encane nje ingako nje 1 liter. Okay. Can be 750 but i-round phansi then ibe nomlomo omncane phezulu. Khonani phakathi? Phakathi sesingena deep sizoyichaza. All right. Uke wakhuluma ngegama lokuthi isethwalo noma ukuthakatha. Iqiniso lithi anything ewumuthi ongena egazini isethwalo. Anything that uyicabe emzimbeni isethwalo ilanda enyangeni. Kodwa icategorize la ekuthenini sihle noma simbi. Yes. Yonke into efaka emzimbeni kuyikuthi abantu bayalisaba leli gama elithi ukuthwala. Maybe one day we need to ukuthi si specify ukuthi yini kahle kahle ukuthwala ngoba abantu mabebona umuntu ephumelele bathi uthwele. Mama mbone isebenzele uAlex ezenzele ebe nemali nemoto uthwele. Umlungu ngeke bathi uthwele ngoba bakwazi ngesilungu ukuthi yini abanye. Okay. Right. Phakathi esigujini kunezinto ezehlukahlukene. That is why nama prize wakhona ahlukene ngoba sikudonsa ngokuhlukana kwaso. Khehlelezi ukhona omnye nesigubhu sika 5000 khona nesika 2000 khona nesika 20000 like for instance ukhehlelezi mina sika khehlelezi siqala ku 85000. It's because wedlala ngithi angidlali 85000 as in 85. Yes, up to the last one enginaso si 6.5 million. The reason ngisho kanjalo ingoba ngiyazi ukuthi mangikunike lento uphumile awuphindi uyenyangeni noma uphindi ucakeke noma uhamba ufuna izinto but kunemigudu engichazela yona mangikunika ukuthi thatha lento but uzusize uma ngikufonela ngalesikhathi noma ngithi usheshe uyenze lento engithi yenze ngoba kuzomosheka. Sikhona ke singafuni imithetho okuyinto nje ihlanganisa nedlozi mawuhlanganisa nedlozi isebenze nje kamnandi. Angithi ngithe qala ku grade 1 up to grade 7. Right. U grade 1 uyena 85000 then sino grade 2 3 4 5 up to 7. So kukuwena ukuthi wena mawufika uyiclient uthi ngifuna isigubhu ngiyachazela zonke lezi stage bese ngithi kuphi ozomelana nakho wena. Okay. Ngiyayizwa le imali. Yeah.
So lo muntu ozoze afune isigubhu yini emenza be desperate kangaka kuthina ngaze akhipha imali engaka yini yini abasuke beyifuna ama client abakholelwa ukuthi lesi sigubhu sizobenzela. Right. Ngizokutshela nje iqiniso. Isigubhu siyathathwa umdlali webhola, umculi, umfundisi, inyanga, anything. Isigubhu shona basakazi usuma namahloni okusho. No, angibona abasakazi because you need to have something engathi business. Sure. Business oyenzayo. Then isigubhu siyalekelela especially umuntu orana amathenda. Oh. Alidabula phela lapho ilokhuzeni i document. Yeah. Ayidabula yakho phela leyo. Especially mawusebenzisa lesi siphezulu nje impela. So nje if udlala on the ones and twos eclubini uthola ukuthi nje all the DJs abadlale before and uthola ukuthi no icrowd kunyakaza yonke ngoba ngithi umculi. Yeah. Umculi mayingena stage kunyakaza ngempela esiphethe sangempela. Yeah. Umethi kuyiwale ngoba isona kunezinto ezenziwayo ejulile ezinye singayichaza ezinye singesichaze emoyeni esithi mase sizenze igroup esigubhini kuyanyakaza but angeke usithathe isigubhu mawungana business. You need to do something. Okay, konto ishilo ke la uthe kunezinto ezinye engeke uyichaze emoyeni. Kuhlale kune belief yokuthi nanoma yini enokuthwala phakathi inegazi noma icubu zomuntu sesizwa ama stories la ukuthi uma ungasakwenza kumele ukuthi kwenzeke kungashona ngisho nomuntu ekhaya kungashona unkosikazi kungashona indoda yakho kungashona ngisho ingane. So okay. so icubu zabantu ziyaba yini part of ingredient yalento phakathi ekulethela lo mcebo. Good question. Today angifuna ukwenza ibe clear lento. Ungabona kunenyanga esalisebenzisa isicubu somuntu iamateur leyo ifake akakwazi ukudlala ngamakhambi. Kunalento engizoyichaza namhlanje. The reason sigcina isigubhu sesidle ekhaya zihlukene ngama price nemithetho ihlukene. Kunalento okuthiwa umdlebe. Angithi uzwile ibongo zami mangithi isihlahla somdlebe nondela mzimba. Isihlahla somdlebe lesihlahla uma usikha sikhala njengembuzi. Sigazi sikhala igazi. Ebese siba nesadawana. Enye into okuthiwa isadawana nayo ekhaya ingeniswa without isiko. Ithi mayingeniswa ekhaya ingeniswa ngesiko thizeni. Uma uhluleke ukulandela umthetho waleso sigubhu esinesadawana phakathi. Sidle ekhaya ngoba suke sesifuna igazi. That is why abantu abaningi mabeyolanda isigubhu inyanga imtshela iqiniso. Uthola ukuthi sekushona abantu ekhaya ngoba uhluleke ukukhuluma iqiniso. Isigubhu sakhona siyashesha ukubuyisa izinto ebese siyashesha ukudedela. Kunalesihlahla abathi umphame phuce. Lesihlahla lesi isihlahla esijulile othi mawoyosikha usikhe ebusuku ngabo 1 awugqokile unqunu then ebese uphatha imali emhlophe ufika usenzela isiko mawusenzela isiko lesihlahla usitshela ukuthi namhlanje ngizokukha ngoba ngifuna 1 no 2 noma kuthiwa uphazanyiswa yini masuphethe ucelembu usiyokha leso sihlahla awukunaka okusemva kwakho ngisho kungafona intombi yakho kufona umakoti wakho awusanaki ukhala isihlahla bese uyasuka abantu abaningi bayenza imistake mase beyokhala leso sihlahla banaka ezinye izinto bafane nomfazi kaLoti owabheka emuva waphenduka isitulo sikaSawudi so akufanele ubheke umphame phuce lesihlahla mawu uwenza imistake kwanako kunye uthi mase sesigubhini esigubhu siyakunika izinto sijike siyiphuce zonke futhi ngoba wenza imistake from the day yokho isihlahla uyiclient ke wena wafika umuntu akwenzela isigubhu ukhehleleza kwenzela isigubhu awazi ukuthi kunomphame phuce phakathi kunemthetho akunika yona mawuhlule ukulandela lemithetho hayi ziyahamba izinto zakho zonke. All right, so we know of ama cases la uthola khona ukuthi umcebo womuntu uvele uphele nje esikhaleni. So ungasho ukuthi okunye kwakho kusuke kudelelwa ikhona lokho ekuthena akasalandelanga lemigudu akade bekelwe yona. Njengoba ngisho ngithi lesigubhu sakhe suke sinomphame phuce imithetho akasayilandelanga. Ngithi phela kunalamafutha omkhovu futhi afakwayo namafutha akapiano afakwayo noma umatindane. Lezo zinto ezifakwa lapha zijulile. Uma ifakwa lapha lezi izinto ziyashesha ukuthola imali noma ziyashesha ukwenza izinto zenzeke. Ngoba phela leyanto ukhumbula ukuthi kwesinye isikhathi uyikhulumisa ngempepho uyifaka empepheni uyishisa empepheni ebese uyayithuma ihambe yenze lento kunamathambo eyilwanthizeni afakwa hamba ufakwa maybe sometimes ethuneni noma ini bese kuba nemithi efakwa ukuthiwa ovuka uyokhuluma ethuneni isigubhu sakho simbele ethuneni bese uvusa lento esethuneni imoya angithi mawuvusa lento bese iyaphila mayiphila ebese usithuma lesi sigubhu zenzeke izinto umbone umuntu impela ukuthi hayi. Okay, well, we're getting deeper now. If usanda kusijoyina kwindaba yesintu namhlanje sikhuluma ngendaba yesigubhu okuthiwa sikwenza
sikwenzela izinto and uzwile kuthiwa sibiza koma 5000 sikhuphuke ko 85000 khulunywa ngendaba zama million and kufanele ukuthi kube nezinto esithile ozenzayo noma ongazenzi and umcebo ke uthola kanjalo and bangasenzeke okuthile kungashona ngisho nomuntu ngefisa ukuzwa iview yakho la mhlawumbe ngomunye umuntu oyisebenzisayo lento and ngefisa uthola ukuqinisekisa kwakho kumbe mhlawumbe usixwayise ngokunye mhlawumbe ukhehleleze angakakusho noma mhlawumbe nawo umelaphi wendabuko ufisa ukuba ingxenye yohlelo we are live on Facebook ungaya indaba with Alex we are live on Facebook and lolu hlelo uyolithola ku YouTube as well and siyabona nama comments ungakhomenta sizowafunda this is indaba call us 0861596596 and on Twitter @alexmtiane na ku Instagram and then as I say on page elendaba elithi ke indaba with Alex we'll be taking calls khona manje yiyo le indaba ulalele indaba with Alex Mtiane on Gagasi FM. Alright indaba eGagasini njalo ngolesithathu siyasikhuluma indaba yesintu amanye ama topics sesiwathole kuwena so ungasibhalela like le yescoop nje thank you very much baningi ababonakala be interested particularly abantu abavela kuma families athi lento icebisa umuntu wasekhaya but kubonakala ngazi ukuthi untshontsha idlozi lethu uvele yena nje ahlomuke kakhulu but thina sisale siphua we are live on YouTube mungaye ku Gagasi FM and then ku Facebook as well indaba with Alex sikhuluma ke nodokotela ukhehlelezi inamba 0861596596 ngizobathatha balaleli khehlelezi all right here's a question here yini enamandla umuthi kanye nedlozi lakho mali kuthandile can you not achieve lento ozoyithola kwisigubhu ngokuthi nje umsamo wakho ucacile ake ngithi unzima lo mbuzo kodwa ake ngizokusho iqiniso lithi isigubhu masikhandwe kahle sinamandla phela isigubhu sizosifanisa nemoto imoto mawuyothenga Alex ufika uthenga iPolo i-Golf 7 iPolo then nomunye uthenga iGolf 7 ziyafana then bese uyoyifaka isoftware le uyifaka isoftware ukuthi iboost igijime kakhulu so lezinto isi powerful le ngoba isifakwe nama software then isiboostiwe so idlozi lizodonsa normally vele ngoba usebenzisa lutho but mawusuthatha isigubhu uyabooster lento yakhe iyabooster kodwa njengoba ngisho ngithi inkinga ukuthi idlozi lizodonsa normally kuhambe nje kamnandi ngepace e1 isigubhu sifike sidide la ekuthenini umuntu wakho ongasikhandanga makukuthi isandla sakhe besingekho sihle naka sikhandanga usilande somewhere ne lo muntu wakhe isandla idlozi lakhe alikho clean sibuya sithathe yonke into sishabala leyo nkinto ngoba vele from the start sikhandwa asikhandwanga kahle kodwa makukuthi yonke into yahamba kahle from eqaleni hawu ihambela nje kahle kungenzeka nje noma ushone emhlabeni zikhona zokuthi umntana wakho angasale sithatha futhi aqhubeke kube into yanje yasekhaya yokuphila into yasekhaya ayihluphi okay manje uzosibeka kuphi ke endlini isigubhu uyakwazi ukusibeka la kushisela khona impepho isigubhu uyakwazi ukusibeka ekamereni lakho isigubhu asidingi ukuthi size siwe kwenye indawo njengoba ngisho ngithi akuyona into oyixwayayo maybe ezilale nawe ekhaya noma izilwane no isigubhu into yenhlanhla njengoba ngithi into yenhlanhla kodwa siboostiwe okay all right I think that's nangu usabelo hlatshwayo kamasho sabelo kwendaba sabona ngibingelela umbulazi nobaba ukhehlelezi namthiyana amen baba kunjani yebo ngicela ukubuza lamkhulu uma ngabe umuntu eyothwala ngabe yokhandela isigubhu noma enikwe isigubhu inyanga lesuke imkhandela iyakuzini ukuthi imthwalise noma imkhandele isigubhu yona ingathwele okay umbuzo omuhle lo uyakwazi umuntu ukuthi ake sithi njengoba uthe ubhuti ubani usazela uMahlikihla kamasho Mahlikihla bhuti Mahlikihla ake ngisho ngithi ngiphinde ngikusho lokho akuhlukene kakhulu ukuthwala nesigubhu uyayizwa leyo nto lezi zinto icishe zihambisana kodwa masuthwala straight ungabona inyanga isibulale lisikabhu phezukwakho ukuthwala lokho ukuthwala kukho kuhlehle kodwa inyanga iyakwazi ukukuthwalisa yona ingathwele that is why kufanele kuvulela isifuba ikutshela ukuthi uyabona njengoba usufuna lokho uyathwala la ubuhle balento yilokho ububi balento yilokho iyakwazi ukwenzela ngoba ifanele iqala ideclare ikutshela iqiniso kuyona hayi yabo indlela echazeni kakhulu ngizwa kahle umbuzo bengenza ukuthi ngizibuze lokho ngoba khona la ngaphandle inkolo zokuthi inyanga lesithwalisa noma ikunikeza lokho ekunikeza khona
okunye iyakunikeza wena ungane ngenxa ukuthi lezi zinto seziyamcaka kwayena vele sekuseziningi sekufanele idedelela abantu ekutshele kodwa manje ekutshela uwase ngakutshela iqiniso umuntu zimcake sesekhaya sezimnetha hayi kufanele nje kutshela iqiniso ukhumbula ukuthi inyanga iphethe yonke into iphethe okuthwala iyiphethe futhi okuthwala wena uchoose lokho okufunayo ifike ikutshela ukuthi nazi izinto wena mapha ama option wafunayo ubese uyayikhethela ke wena khona ufika yabona abantu abayiyeke but Alex lento uthi mabe fika enyangeni nathi mina ngikhathele ukuhlupheka ufuna noma yini yabona leyo nto le yabulalisa ngoba uyokunika into iyofika endlini ishintshe into ixake uthi mawuthi uyamfonela ithi inyanga angithi wathi ufuna noma yini nanso ke into khuluma nje uthi ikupho okuzohambisana nami Okay sikuzwile Sabela right kamasho isigubhu sokuthwala sikamasho still we have anonymous anonymous ukigagasi umkhulu yabo bhuti kunjani siyaphila njalo mkhulu siyaphila ya mfethu uma ngasukhiphe ilokhuzana usikhiphe ku speaker ukhulume nje kwifoni uqobo lwayo okay umbuzo wami ukuthi khona ndikuthiwa ukhambi lenhlahla noma ukhambi lemali ukhamba lwemali lukhona mfowethu lwenhlanhla ngiyaxolisa olwenhlanhla but lo lokuthiwa lwemali alukho ayikho inyanga ezothi ngizokunika into ezofaka imali esikhwameni indaba yona ingangenwa imali esikhwameni ezinye izinto zidinga common sense ayikho into okuthiwa ilanda imali uyifaka esikhwameni akaqala ukukhombise yena le mali efika ingene esikhwameni while nisahleli nilinde ukungena akakukhombise ke yona le engenayo ayikho into enjalo okay umbuzo wokugcina mkhulu ukhamba lenhlahla linawo lomgozi alinabo ubungozi ngoba phela ukhamba izimpande lezi yana ezihlanganisiwe namafutha athizeni so into ecishe ihambisana nedlozi leyo nto inhlanhla emhlophe yabona all right no siyabonga inumber 20861 596596 esibili ithi 0315373000 I'll be reading my comments as well on Facebook na Twitter sikhuluma noKhehlelezi namhlanje ngendaba yesigubhu sokuthwala sikunika noma yini oyifunayo kunama levels akhona ke ukuthi zibiza kangakanani ufunani kunanobungozi bakhona as well nawa ama comments avela kubalaleli right uDW Phewa uthi Alex izwa ngami ayisebenzi lento ifana nesiphambano esathwalwa amakholwa bethu Jesu zombili lezi zinto ungafike uyifake induku o uyibase upheke ngazo ngeke kube buhlungu ndawo believe me right and then bese kuzoba usifiso Dlamini kunzima kulomhlaba uze ubulala umuntu ongenacala ngoba ufuna kuba nemali abefundisi amakhansela abantu abanezitolo baningi banezidumbu phansi abathwala ngazo and then bese kuzoba khona umunye umlaleli obeka la uthuthukane Mlambo uthi ukuba bekukhona into enjalo ngabe asinabo ububha akunayigubhu zemali la ufica umuntu ehlupheka kodwa ethi uzokunika igubhu zemali and then bese kuzoba khona umunye umlaleli umsizi Mnyandu ngifisa ukwazi ukuthi zisebenza kanjani futhi aziulimazini umsamo wakini noma mase udlulile emhlabeni ngabe ingane azibi yini nenkinga okay that question ke iphendulekile leyo ukuthi uma ugcina imfanelo zakhona yeah and then engizoyiphendula futhi le ekuthenini igubhu zemali ngicabanga ukuthi sicishe sihambisane naye abantu banenkinga ukuthi aye kwinyanga uyithola inyanga Nkosi yami ihlalela ku one room oyitshekele oyanetha ujikethi lo muntu ngizokunika umcebo yindaba qala hlulwe kwakha isigodlo qala lesalaphela kusona iguli uyayibona leyo nto uhlulwa usahlulwa ukwakha usahlulwa kuyigqokisa lo muntu but uthi uzokunika umcebo leyo nto idinga common sense abantu iguli zethu abake bavula ingqondo nabo mabeya kubantu babonke hayi lo muntu udlala ngamlo number 2 siye ku lecture ubulala amakhansela abafundisi lokho ke I can't comment on that angisazi lese kuthiwa sibulala amakhansela sibulala ini njengoba ngisho ukuthi size sibulala umndeni ingoba sifaka isadawane emasingene ekhaya leso sigubhu kunemgomo okufanele senzele yona wahluleka ukwenza leyo mgomo sizobulala ekhaya number 2 lo othe iyafana lento ayisebenza isigubhu isiphambano sika Jesu right ake ngisho ngithi unebhadi akakahambi wafika emadodeni anokhakha uqinile abamnika into ezomthusa naye azothi mayisebenza gijime njengendoda gijimeke sikhuluma ukuthi asikho isigubhu ozothi mawusithatha esinamandla uhlale nje sona kube yisona esisebenza no you need to work mawusebenza isigubhu sikulekelele naso ungabe ivila uthatha isigubhu bese uyahlala no sebenza bese siyakulekelela naso sure usihle Khathide uthi ngifuna ukubuza la kwendumandumane ukuthi sikhona yini isigubhu sokuwina ilotto
like i-jackpot. Right. Lo mbuzo ngicabanga ukuthi ngayiphendula kudala. Ayikho inyanga enomuthi welotho. Me myself ukhehlelezi engihlala ngithi umuthi ngiyawuphatha wenhlanhla. Anginawo umuthi welotho. Umuntu ethathile wakwawuthatha umuthi kimi wawubamba lokho kuthiwa iSuperbet. Lokho kwakuyidlozi lakhe lalithanda umuthi wami wenhlanhla. Uma limhlophe idlozi lakho lifike lajabulela lo muntu ke. Yes, but hayi ukuthi umuthi wami othe bamba ilotho. Ayikho inyanga enomuthi welotho. Amanga lihlaza lo. Kodwa khethelezi imaki manje let's be practical about this. If ngine nesigubhu esikwazi ukuthi ngithola ithenda. You can imagine bangaka abantu ababhidayo and uthola ukuthi ngiyayithola nje for sure. Kufanele ngiyitholeke nelotho. Right. Ilotho phela ngithi inamba oyicabanga ekhanda lakho. It's a brains. Lama brains lawa apply ephepheni. Right. Ithenda uyithola kanje. Le document uyayithatha uyena esigujini. Uthatha impepho ebese ucontsisela esigubhini ebese uyaphahla uqala ukhuluma uphahle mawuphahla uyishunqisela lento obvious isiboostekile indaba imabe sebeyitakula le document yakho angithi kwilotho angeke bahambe batakula iphepha lakho kwilotho kuphuma inamba lapha abahlangani nento yakho le ukuthi uyishisele batha inamba eziphumayo lapha so angeke zisebenze kanjalo kusho ukuthi na ku gambling again ngeke kwenzeke na ku gambling ku gambling that is why ngithi umuthi wegambling awukho qiniso linjalo nje okay so wawina kimi wawina ngoba idlozi lakhe lalithandile ligezekile okay then unecala elinzima and ubufakazi bonke bulidela ekutheni uzolahlwa icala right but then ngisigubhu singakhulula yes siyakhulula angithi ke lana bangixolele bebhabaseshi balalela kodwa ke sizolisho nje ngoba asikhulumi ngegama lomuntu isigubhu uma ngazi umseshi igama lakhe uthi okay ukhehlelezi engibhekane naye icala ngiyobhekana noAlex yena ijaji engiyobhekana naye straight kunenhlanga engiyikhiphayo zishaye kimi mayishaya kimi ngenzeka ngithi ngifika enkantolo ngime kanje baphathwe ubuthongo bonke noma siqale bakhishwe izisu nje bonke manje kusho ukuthi bayagula manje umuntu ophethe icala lami uyagula kubonakala ukuthi nobufakazi abusekho into afika ikhulume laphana uya witness ufakaza ngithi uthe bukhona sekufanele phela ayikhulumele ngoba phela enye into kungakhuluma into ebhale phansi nokuthi ba confirm into yakhona bayikhulume ngomlomo avela afika isho into engekho straight statement singahambisani yiyo nje lento isigubhu embhedisayo yonke into oh I see right sikhuluma indaba yesigubhu sisenza zonke izinto ngendlela ayisho ngayo so far kuseyilotho negambling kuphela ukuthiwa isigubhu ngesikwazi ukuyenza but ungatholana noma yini kusukela ke kwithenda and nange sesitshela nanokuthi wazi nanegama lomseshi ungakwazi ukusibona live we are live on YouTube ungase uchecka nje channel yeGagasi ku YouTube as well as kuindaba with Alex on Facebook kusho lesi sigubhu ke masi powerful kanje ngingathi mangizovela kwi commission ngicela ukuthi ijaji lizisuse kuphele 3 days lokulithi ngizokhipha isinqumo kuloko ne delay ngingathi mangabe ngibhekene necala elinzima ngicross iborder ngibuyele kwelakithi ngendlela engacaciseki kahle if lesigubhu si powerful singazenza lezi zinto zoyitho ngasho ziyazenza bakhona abantu othola ukuthi abakagwetshana manje but icala selathethwa laqedwa angithi lapho kunomuthi okuthiwa ucala kalithethwa cala kalithethwa uma ufakiwe nayo esigujini lapho alikwazi ukuphela lelo cala akunqene ukuthi mayifika ijaji lithi akabuye after 3 months abhali date nje akakwazi ukukhuluma noma labantu abamshanga esigubhu bayamcindezela lethe ngifuna wena uboshwe ngicindezele ngaso isigubhu ngikhulume yonke into ngifaka amagama akho phakathi ngifuna ucindezele ngifuni lithethe icala lakho ngifuna nje uhlale ejele ubhadle khona ejele ngiyakwazi ukucindezela nangaso isigubhu sure windaba eGagasini 0861 596 596 sikhuluma ngendaba ke yesigubhu sithatha umbongeni nawo waseClermont shosho umbongeni Alex ngiyabingelela sure mfethu wayizwa indaba yesigubhu umuntu uzuyimanga namhlanje kushumile kodwa mina nginembuzo lana oqala ukuthi senginaso isigubhu so ngeke athi umfowethu yena ukuthi uyahlupheka bese hamba eyakuba ukhehlelezi athi ukhehlelezi cha thekini kunesigubhu noma kusuke sekwenze njani uma sekuthiwa sekuyafika laphana kuba prophet sekuthiwa hayi asebenzi lento wayilanda yona lesiqhubha umndeni wakho lo mbuzo nje yombili ile nto wayilanda eqeda umndeni wakho yes okay
right? Kuyenzeka Alex umuntu ethi mayifika kimi ngithi kunento ayilanda eqeda umndeni wakho. Uma ngizokutshela vele idlozi imali ngikhombisile. Khumbula ukuthi isigubhu asimthandi wonke umuntu. Kuyenzeka ukuthi mawuthi uyasithatha ngifike ngithi cha ngoba uze uzolanda isigubhu idlozi lakho alivumi. Mali ngavumi kumele kube ne-option engikwenzela yona. Idlozi lakho mali ngavumi. Ene mangike ngafoster ngakwenzela sizoqeda umndeni. Number 2 uthena omunye umbuzo wakhe. Angithi lo qeda umndeni. Umfowethu athi uyihlolela ufike kuphuma ukuthi mina nginesigubhu ngizeka yini. Okay. Kuyenzeka ukuthi Alex sikhona esinye isigubhu but angisi recommend mina nginaso leso. Yeah. So ukuthi umuntu mamnika isigubhu bese sithi idlozi lonke lithathe lisebenzele mina wabafowethu Alex ngeke libasebenzele. Kuyenzeka lokho but leso asikho right ngoba automatically siyawubulala umndeni. Isigubhu kumele uthi manginika uAlex nabafowabo kube nomthelela uthi mangithi ngibona umfowethu egula noma ehlupheka ngithi woza la ngithatha isigubhu sami ngicontsisele ngithi awugeze ngalento uhambe. As long ugazi lami naye kwazi into zakhe zivuleke ngoba into yasekhaya. Yeah. Siyabonga kakhulu mfethu ngalombuzo, right? Ngithatha nama voice notes as well. Inamba yama voice notes ke ithi 0789342827 0789342827. On Facebook ayisiyabalaleli besho bethi eliyaduma kwezinye indawo so manje yenza ukuthi bangakwazi ukulalela kahle. It's okay because lolu hlelo siye record njengazo zonke ezinye inhlelo uzokwazi ukulibamba podcast yakhona. Khona namhlanje masiqeda nje uzoyithola podcast yakhona. Uma ungasenje wena download i-app ethi Gagasi FM and search for i-channel yendaba nakhona futhi udinga uregister kuyona so that ube i-VVIP yethu. Sishaya ke live ku Facebook indaba with Alex on i-page lethu. We are live right now and na ku YouTube channel ye Gagasi as well. This is indaba Gagasini sikhuluma ngendaba yesigubhu somnotho sokuthwala noDokotela uKhehlelezi. Ulalele indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. All right, just to remind you, namhlanje njengoba kulwesithathu, Mfundo, the producer of the show, and myself will be live on Instagram at 8. There are questions hlale swathola, but impendulo zakhona ziyafana kodwa somehow akubeliveki about the show, the regular contributors on the show, and nanokuthi kwenzekani, the questions ohlale unawo about how we put the show together. So today we will be open. Let's an open line on air. So this time you will get to ask anything and anything at all. So that's my conversation with the producer, the award-winning producer, if I may add, Mr. Mfundo Mabaso, on Instagram, right? Alex Mthiyane and Mfundo Mabaso as well, from 8 to 9 tonight. So we will answer all questions, engage us as well. Let's just talk. Now, I invited you to tumele ke voice note. Ngizothatha nje lawa about 30 seconds and less. You'll be surprised. You ask ukuthi ngo 15 seconds. There's a lot you can say. So abanye bayacabanga ukuthi kulokho iphinde into ayishoyo izwakala kancane. No. It is only with Thursday show lapho 15 seconds bengekho recommended, but when we talk duration yama WhatsApp messages, trust me, a lot we say less is more. Gagas. Sokhulu ngibingelele studio nehambeli zakho ngicela ukubuza la ukuthi phakathi kwekhaya umuntu esingambona ukuthi khona umuntu onesigubhu phakathi kwaleli bala iziphi impawu esingabona ngazo ukuthi kuginqeka impahla la ekhaya inkomo nezimbuzi noma unyaka nonyaka siyangcwaba ngizolala emsakazweni singambona ngani umuntu onesigubhu esibi phakathi kwebala. Kazi uma sesibabambile ukuthi badlala ngathi basabisa bethi bazosihlanyisa ngamakhanda bethi bazosibulala. Hayi bathi moke wangena la akuphumeki. Manje ngiyibuza ukuthi njengoba thina saphuma kulento lesisathi zamungena sababamba ukuthi bayasiqola ukuthi ikhona yini into abayenzayo engenza ukuthi mhlambe sivelelwe izinto ezimbi. Sawubona baba Alex nodokotela bestudio. Ngisacela ungibuzele kubaba uKhehlelezi ukuthi amafutha esadawane uma uwathola uzowathatha uwasekhaya angabe awanaboni ubungozi angabudala phakathi komuzi ekhaya. Muza wathenga kumuntu nje owenyanga kube into yakho osebenza ngayo ukuthi udonse ngayo inhlanhla ube nemali. Angaba wanabona ubungozi obungenzeka phakathi komuzi ekhaya lakini. Ngikubingelele Alex nawe endumandumane yadumezizweni.
uvumano kaCekwane la eMoyriver. Cha lento yegubhu yesigubhu isigubhu siyasebenza kodwa kuya ngokuthi usithathe kuphi noma kumuntu osaziyo yini ngoba sebebaningi nama fly by night athi umuntu kunikeza isigubhu ukhokha imali eningi engaka bese kungasebenzi noma ngingakaze ngibe naso kodwa ngiyakholela ekutheni uma usunaso siyasebenza futhi usithathe endaweni right. Ngiyabonga. All right, thank you. Sizoyibhanqa ke lemibuzo leyo 2 yangasigcineni. Asiqaleke. Ekhaya ubona ngani khona usebenzisa isigubhu? Okay, uyakwazi ukubona ngokuthi kwesinye isikhathi omunye uhlaba njalo. Makuyukuthi uthathe lesi sifuna ukuthi kuhlatshwe njalo. Nanokuthi ubuzilwa uphendula futhi. Kwesinye isikhathi maybe kuginqika njalo imoto noma kuhlala kuba nengozi uma ethathe esingekho right. Uyakwazi nanokuthi maybe uthathe lesi esikhulu kakhulu. Uceba kwakhe tuku within couple of months 2 months useyenye into nje enzima kakhulu uyakwazi ukumbona lo muntu. Okay, all right. And then ke uthi ke la inyanga zibuye zibasabise ukuthi mungasakwenza ukuthi uzohlanya njalo ngifuna ukuxuba ke nalo ama fly by night ukuthi bakhona bathi bayinikeza igubhu but kube kungenjalo. All right. Ukhona umuntu okhuluma ekugcineni lo bhuti waseMoyriver. Right. Uthe sikhona isigubhu esisebenzayo. But inkinga sokwaba nama fake wabantu abathi into ngiyayenza. Especially nje mawungena ku YouTube uzobona. Akunabantu abagude ekukhulumeni abagude but mase kuthiwa na umsebenzi asenzeni bayahluleka. So into engishoyo ukuthi lo othi uyasatshiswa uzohlanyiswa. Umuntu mayihluleke ukwenzela isigubhu wasekujike esithi uyakusabisa ezokuhlanyisa. Uhlulekile ukwenzela into enhlanhla. Uzokwazi ukuhlanyisa kanjani? Akekho lo muntu uyakusabisa ukhuluma kakhulu. So angasabi ayikho into enjalo. Okay. Amafutha esidawana ekhaya ngakwazi ukuthenga enyangeni wona mthelela noma. Yeah. Angithi ke ngoba kugcina kufa abantu ekhaya. Uyakwazi ukuthenga amafutha esidawana enyangeni. But kunemthetho ofanele uqala uyenze before ungene ekhaya. Uma uyenze kahle leyo mthetho ngeke uphinde ube empilweni yakho uhlupheke awukwenza ucebe kanti mawungenzanga kahle uyobuyilethela inkinga ekhaya kuyohlala kushona njalo kanti ke futhi akuzona zonke izinyanga ezinamafutha esidawana maybe eThekwini izinyanga ezinamafutha esidawana ziwu5 noma ziwu4 akuwona amafutha aphathwa nanoma ubani umuntu waphethe amafutha esidawana umbona yena qobo qala ukuthi cha into zakhe zimhlophe ngoba yonke into ayibamba ngesandla sakhe yalunga la bambele khona ngisho kuthiwa lapho umuntu into yakhe yamlungele ngoba uwaphethe lamafutha. Usekakasini indaba yesintu njalo ngolesithathu between 7 and 8 and lo hlelo ke uzothola recording yakhona namanye ama programs esesike sawenza previously ngawathola ama podcast uma ungasuye nje ku Gagasi app and musungeneleke ku app search for indaba. Okay, kune tweet la evela kusikhumbuzo ngicela ukubuza ukuthi lesigubhu siyavuselelwa noma usenza kanye kube usuqedile. And then bese kuzoba ugift inkosi ethi kwi medical industry when a patient dies nobody ever looks at the doctor. La kwisigubhu ke the cases work to kunama factory problems with the product and ngakwazi ukuthi ngiyibuyisele bezokunikeza entsha. Okay, isigubhu yakwazi ukusivuselela kunalesi njengoba ngishilo ngithi grade 1 up to grade 7. Grade 7 ngeke uexpect ukuthi uhlala njalo after 6 months yovusela no into yasekhaya ephile ekhaya okuthi umntwana wakho mawumbona ukuthi nginomntwana omfana noma intombazana ohlakaniphile yamtshela lento ekhaya yenziwa kanje iyaqhubeka continuously ngoba umuntu wakunika waba neqiniso inkinga ukuthi izinyanga eziningi asinalo iqiniso kuma client wethu ngoba sike sesigijimisela imali iqiniso singabe sabatshela kodwa ikhona into ephila one way kanti ke lezi ke eziphansi sifidinga ukuthi nje ngaso sonke isikhathi uye kuyena lo muntu okwenzele akuvuselelele ngaso sonke isikhathi. Okay, here's an interesting one. If kwenzekani if ngifuna itender nginesigubhu manje abantu engibhida nabo banezigubhu nabo bazithatha kubaba oyedwa uyawina ngithi so lo omunye une right yokuthi kushuthi asisebenze isigubhu sakho dokotela. Angisaphathi ke mangabe kuwine lesika 85k waluza loka 6 million. Interesting one then. You have my client amabili. Yes, I understand. Yaphindelisa ndayodwa ngifisa ukuzwa ukuthi izothi impendulo. Right. It's impossible. Ngeke ka 6.3 million aluze kuwina ka 85. Lutho. That won't happen. Definitely sure. Vele loka 6 point something uyena osematheni abakhuluma ngaye ema-office lo vele abambheka bamfuna ukumbona lo ngoba ubhida nezinkunzi ezinkulu so nje vele igame yakhe iluzile nje early so ngeke abuye kumina athi ngiluzile ngoba ziyazana ngiyabazi ingane zami zonke zidla ndawonye ngiyazazi but what if abantu ababili babhida
ngemali eyodwa bebhidela tender eyodwa lalela ke sekusebenza ini manje sekusebenza ukuthi ubani kahle kahle idlozi lakhe eliclean owenzayo nemicimbi oyigcinayo imisebenzi idlozi lakhe eliclean sekusebenza nedlozi lapho ibackup ngoba phela isigubhu sibackup idlozi lakho mali ngekho clean wena idlozi awulingeni indaba yalo obvious uzoluza. Ulalela indaba eGagasini. Your take 0861596596 esibili 0315373000 ngithatha noma voice notes ke ku 0789342827. Ulalele indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Sure. Sizokubalalela nje ngokusheshsha but khona umbuzo osale ngephutha ade ngikhomboza la ukhehlelezo umlaleli obebuza ngendaba ukuthi if singasebenzi ungakwazi ukusibuyisela back. All right, isigubhu masingasebenzi ubuyela back to uyosho ukuthi asisebenzi senze ngeminye imizamo ukuze size correspond now. But sengiphinda futhi ngikhokhe enye premium. No, akufanele makuthi leyo nyanga ayisona isigebengu. Akufanele iclient mayithinta ayisebenzanga uphinde umkhokhise. Zamani ukuthi izibe happy because egcineni kufanele ulakhe igama lakho kubantu. Sure. We have Thula now. Waselovu. Thula. Hey Alex. Sure, but kunjani? Yaphila baba. Sharp. Umuntu abingelele lapho dokotela right. Yaphila khehlala kunjani? Hey dokotela impilo ishuke dokotela umuntu acabanga igubhu kuyibona ukuthi umuntu akabekezele. Mhlawumbe kuhamba impilo ibe right ishintshe. Into ngifuna ukuyibuza la dokotela ithi right. Sengithathile ke igubhu zasebenza ngaceba ngayisayikhuni kamnandi. Mase ngiphindise emuva lokubazwa umcebo lo uzoqhubeka kube khona noma bengiphindisa igubhu emuva nomcebo nawo kuyaphela ngawo kunithatha ngesimini sikanjalo. Cha buti awuphela umcebo isigubhu masusebenza wasebenza decide ukuthi angisasifuni we start usibuyisa kumina noma uyemfuleni ohambayo uthole nama 1 rand noma u30 imali emhlophe ebese uthi ayi buyele emuva la wabuya khona sengi right ngawusinikele lendleleni nakho yohamba ukuthela ukuphosa emfuleni ohambayo finish. Umcebo uzo remain lokhu khona. Yebo unless wawuthwele babe bulalele isikaphu phezulu ekhanda lakho umsethwalo leso sho ukuthi ke uyahamba nomcebo. Manje lezi igubhu dokotela ngathi buyichaza ngendlela yathi ichaza ngayifaka amasajawana khona nalezi inkulu ngicabanga ukuthi angazi ngathini kuzona zisuke nawo umuthi noma isuke zinabafana kukanjani. Bhuti wami zisuke zinemithi kuhlanganiswa impande namafutha namathambo ezinto ngokwehlukahlukana kwazo zikhona ezinganazi sadawana ezingana in kusuke kuyimpande ezihlanganisiwe namafutha omhlakuva nazo zonke izinto zikhona ezoju lweinyosi zikhona ezamhlakuvu zikhona eze-cooking oil zihlukene. Wazikho inabafana kuhlukile lokho. Ngiyabonga. All right, no siyabonga. Please note the question engizoyibuza manje ngifuna ukuthatha nje umlaleli omunye la and then uzoyiphendula kanye la. All right, and then I see on YouTube on YouTube kusho uLungisani Ntombela la ubuza umbuzo la ukuthi manje indomandomane ingakwazi yini ukunika igagasi isigubhu sokuthi litholakale eSouth Africa yonke unotheke lo mbuzo. Phumlani Emlazi. Yebo bhuti kunjani Alex mfethu? Siyaphila kunjani Phumlani? Kuyancane la sohlala. Sure. Ngizocela nje ngikumvumo yakho ngiqale ngibuze bese ngigcina ukuncomba ngidumandibani njani indumandibani. Yaphila khehlala kunjani? Ngiyaphila kahle. Ngicela ukubuza noma sengikuhlelo seluphakathi ukuthi uma kwenzeka nginezingane lento ayithuthubeze izingane ukuthi mhlawumbe engaphumeleli nazo noma mhlawumbe ithuntubenze abangilamayo emlini. Ngicabanga ukuthi njengoba uthi usufike sekuphakathi bese nguphendule lo mbuzo ukuthi siyakwazi ukuthi into oyithathile nabantwana bakho baphile ngayo noma mawuhlule ukulandela imigomo ngoba ngishilo ngathi uqala ku number 1 up to 7 sikhona lesi esikwazi ukuthi silimaze izingane masuhluleke ukugcina imithetho yakhona especially lesi esidinga igazi esisuke sinamafutha esedawana noma umdlebe. Yeah. Sengicela ugcina kokuncoma ke ndumandibani. Ngafika lapha kwakho kwakunzima kakhulu ngibikela nanokuthi etohweni lapha bavele bangishaya ngesithende. Kodwa ngathi ngiphuma egcikeni kwakho ngangithola imessage ukuthi angibuye kodwa bangenze baba ngecontract.
and kodwa manje izinto awungazele zona kunzima ukuyihlanganisa ulungisise awungikwashe phela ndimani ngiyakunxusa nje ngicabanga ukuthi baba lokho ngikwenza ukuthi mawufike Sunday kumahala Sunday ngisuke ngisebenzisa isiphiwo sami yabo njengamanje nje Saturday siqala fasting Sunday ifike uzothola iprayer free of charge ngabonga ndimani ngathi ngikumbele egceni wakho ngangithola imessage eshoyo ukuthi phela ngibuye ngizophiwe ngasiphiwa nje mawunyathele emhlabathini wakwami noma ungena epharmacy yakwami la kusuke kunento zami khona awu ziyalunga izinto ngizokwenza ngesonto baba amen kehle okay amen sure inamba yethu 0861596596 and bonkosi Innocent Mpanza ubuza la ukuthi ngicela ukubuza ukuthi lezi igubhu ezithi masezikhandiwe zafakwa novuka mase kuhamba isikhathi sishintshe sibe inyoka sidinge abantu besifazane yesinjani leso kusuke kungasona isigubhu leso uma sesifaka sesishintsha siba inyoka asikho isigubhu esishintsha siba inyoka kusuke kunemfihlo abakufihlele yona kahle kahle usuke vele unganikwa ngesigubhu kusuke especially lento okuthiwa uzohamba uyenze emfuleni usuku unikwe inyoka kodwa bakufihlela iqiniso ukuthi le inyoka le oyinikiwe akusona isigubhu asikho isigubhu esishintsha sibe inyoka kusuke vele kuyinyoka osuke naye enyangeni yakufihlela iqiniso isuke lapho isishintsha into nje isigubhu yimithi yamakhamba ahlanganisiwe namagxolo namafutha iyona into esuke ibe nobungozi yiyo le phakathi la lamagxolo akhona anemthetho edinga ungeniswa ekhaya negazi lesuku sulifaka sure anonymous here is asking ukuthi lento yeminyaka ukuthi after certain years usebenzisa isigubhu noma uthwele uyashona kakhulu lokho kwenzeke esethwalweni ikhona esethwaleni kanti ke basuke beqala le ukuthi after iminyaka engaka uyashona ikhona futhi imithi Alex okala umnyaka ukuthi mina ngifuna ukushona sengina 96 mina ngifuna ukushona sengina 100 ikhona imithi enjalo thola ukuthi nomuntu eseguge kanjani kodwa usamsha uyahamba ikhona imithi enjalo inkinga banaka lokho kunye abakunaka abantu babefika enyangeni basuke bafune lokho kwemali bahlule ukuthola ulwazi yabo mina ngoba bengihambile ngise Nigeria ngise Ghana ngihamba ngenza research ngifuna ukwazi ngale mithi before ngizotshela abantu into ake ngitshela abantu into sengiyazi ngavele ngikhuluma into ngayazi iresearch ngiyafunda kakhulu ngezinto sure all right isithatha ke nama voice notes ishubile le indaba yegubhu zomnotho isigubhu sokuthwala esomcebo nakho konke Gagasi ngiyela Mr Mthiyane nakuba Dr Khehlelezi ngithi mina bengisacela ukubuza nje malana lesigubhu esi mhlawumbe ngenzeka ukuthi masunaso kuye kuthiwa ngoba ngiyengizwa ndlebe ngithiwa mhlawumbe ukuze kufika isikhathi khona kuzothi awusayidla mhlawumbe kunento sengayenza ngawuthi awusayidla mhlawumbe awusayenza inkondlo yasekamerweni into kanjalo ukuthi mhlawumbe awusathinta nje mhlawumbe nomuntu wesimama ukuthi uthola isigubhu umuntu wesilisa ngibona Angibingelele egagasini Alex Mthiyane ngibingelele nayo kumkhulu engifisa ukucaciseleka kukona ukuthi ukhokha nini sengisithathile noma ngikhokha ngingakasithathi ngiyabonga Sangonana uthi ngeke ngibuze nami la bhodi yayibuzela nje ngoba lakho uyakwazi ukuthatha isigubhu makuthiwa umuntu ongahlaba umuntu ongahlaba ongenzi lutho nje mhlawumbe kuthiwa umuntu nje ukuthi osontayo kanje yabo into kanjalo mhlawumbe kuthiwa mhlawumbe bayakholwa kanjalo ngisho kanjani into straight mhlawumbe uthi nawo lapho kuleyo nto leyo mhlawumbe uthi awuhlaba wenze kodwa nje ku-straight kinakuhlatshwa unjalo lutho awuzathatha isigubhu befuna ukubuza into efana njalo so shangejibaneke la ntombandumane right lo siqale ngalogcina uyakwazi sithatha isigubhu ungahlabi kuya ngokuthi uthathe siphi kodwa uyakwazi ukusithatha number 2 siye kulo othe yena awulali nomuntu wesifazane isigubhu akwenze uthatha isigubhu kuthiwa ulali nomuntu wesifazane kusuke kuyilwane lezo uyasithatha isigubhu uqhubeka ulale noma kodwa wakho akusona izilwane phela isigubhu isigubhu into enhlanhla then oqala utheni ukhokha nini isigubhu vele phela siyaphahlelwa mawuzofika ngithi ngifuna imali yami kodwa not lesika 6 point something lesika 6 point something million ngithi let half le enye imali uyikhokha sikhokhelwa isona isigubhu sami ngikukali ukuthi within 3 months noma 2 months uzoyibuyisa imali yami sizokhokhelwa isona but lezi ezinye lethi imali yami ngiphahlele isigubhu sami ngikunike and isigubhu asiposwa next time mangibuya Alex ake sikhulume ngesigubhu esikhulumayo sikhona yini isigubhu esikhulumayo noma sikho ngizokuchazela lapha abantu ngibavula umqondo thank you
bekunama questions amaningi and we could not ask amanye awo, so we'll have to park this discuss nje nangelinye ilanga mhlambe ku open line so kwazi ukuthi sibuye si raise indaba yesigubhu khona kwaziyo khona ukutholile here and ngiyazi ke njalo sezoqala ke manje ubuka abantu ngeso lokuthi kushuthi unesigubhu after uzwe le information khona abantu aba sibenzise ezinye indlela or mhlambe kunjalo we do not know. Utholakala kanjani ke ntombazane? Okokuqala nje isigubhu asiposwa ngizosho kanjalo abantu bangabe sebeqolwa efonini umuntu uzomposela isigubhu ngisipose isigubhu asiposwa uza kumina ngikwenzele 067 139 6486 063 051 7641 noma uthi 032 948 6017 YouTube yami Dr Khehlelezi zongithola khona Instagram Dr Khehlelezi ila ungithola khona. Sibonga kakhulu besikhuluma ke noDr Khehlelezi namhlanje ngendaba ke yesigubhu and manawe kunesihloko ofisa ukuthi sikhulume ngaso uvumelekile ukuthi usimelele indaba@gagasi995.co.za. This brings us to the end of tonight's show. Uzoyithola podcast yakhona ku Gagasi FM app and na ku YouTube as well uzokwazi ukuthi ulithole lolu hlelo. That was it for tonight. Indaba was produced by Mr. Mfundo Mabaso. Mina ngingu Alex wakomthiyane. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha.